Hlezi-ke ngisho ukuthi abantu bayazi ukuthi yini abangayifuni, bazi kahle. Kodwa ukuthi yini abayifunayo, hayi they know not. They know not, abazi ukuthi bafunani. Ababazazi bafunani, sazi bafunani. Abazazi bafunani. Yazi ubona ngani? Ubona ngoba umuntu uhleze egadile ukuthi ingenzeki into angayifuni. Kusho ukuthi i-attention yakhe uyipolarize ukuthi i-ARS, automatic reticular system yakhe, ifocus kulokho angakufuni ngoba ugadeke konke kungenzeki. Lokho akufunayo, hayi, lokho cha. Akanandaba nawo. Akunake ngokunaka. Yabona mfethu ukutshele mina. Focus kulento oyifunayo. To the point yokuthi lento ongayifuni it becomes inconsequential. That's how you polarize your mind. That is the law of polarity. Focus emontweni oyifunayo uyibuke every day mawuhlangana nayo ngiyayithanda le moto. Focus emzini oyifunayo, focus emalini oyifunayo, focus entweni oyifunayo. Muthi ukufocus entweni ongayifuni ngoba lento ongayifuni zikunikeza ifear ziqedela ngethemba futhi. Yabo? And ngokwe law of attraction ke lezo zinto kusuka kumele zenzeke, yabo? Ngoba into eyenzeka la kunento ekuthiwa i-negative, positive and neutral attention. Impilo ke ayinandaba ne-nature yesicelo sakho, inendaba ne-content yesicelo sakho ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Ayinandaba ke impilo ne-nature. Mangikhuluma nge-nature ukuthi uyangala noma uyangala ayinandaba. Inendaba ne-content. Ayinendaba nokuthi angifuni ukuwa. That is the nature ukuthi angifuni ukuwa. The content is ukuwa. So that is the content. That's what's supposed to happen. Yabo? Ukuwa. Because that's what you are focusing on. Yazi ukuthi ke lento oyizama ngayo yonke indlela ukuyi-avoid yona into eyenzekalayo vele leyo. Uzama uku-avoid ukukhohlwa uzokhohlwa, yabo? Ngenxa yokuthini? Don't focus ekuthenini yini ongayifuni, focus ekuthenini yini oyifunayo. Because ocelayo uyaphiwa, ongqongqozayo uyavulela. How do you do those things? You do those things by polarizing your mind. That's how you knock. Ucela lokho.